Azwe umuntu kuze kwenziwe into emlandweni wentukuthelo yabantu esingayazi, lento yokushiswa nemoto, umkhuba omusha omubi owumnuku kwabayihlelile lento. Iyethusa abafowethu leyanto, ngisho ngakuthiwa khona ofuna ukuyichaza ngaphansi kwaliphi izinga ayichazwa ngoba ingachazeki. Isidingo sokuthi zifikiswe lapha ya, ngisho ukuthi bekungexoxwe ngaphansi kokungezwani, kodwa isidingo, into engenza ngikhulume ngaphansi kwale video, isidingo sokuthi zifike kuleli yazinga asikho ngayo yonke indlela engachazwa othanda ukuyichaza lento. Kubi bafowethu, lo yamuntu noma ngakuthiwa kusayena akekho ezingeni lobungozi lokuthi angenziwa le yanto. Ingane leya imbono yabo bonke ababone ngale ndlela ababone ngayo, babone ngendlela errong mabebone ngale ndlela. Ziyakhulunywa izinto, mayihlula ukukhulunywa khona enye indlela yokulwa nazo. Le yokushisa umuntu iwumkhuba womkhokho omubi engazi uzolawulwa ngayiphi indlela kwaba uqalile, nokuthi makungathiwa umndeni waloya muntu uthatha inqumo eyinqala ngokulimala kwakhe ngokwezinyanga. Miningi futhi imize nganenkinga ngalesi simo, ngoba khona lento kuyenze kududene nabani. Ingakho ke kuthiwa iningi liyabona ubende. Kusuke kukhulunywa ngale yanto efana naleya, ukuthi ningenza nithatha inqumo nibaningi, khona into ephuma iqhubu nababe phambili baze bayithinta leyo nto benza ngayo yonke indlela. Akakaze thina besazi ukuthi le yanto yenzeka uma kuwukuthi umuntu ulimale ngesimo sezulu, mhlambe nakhona intuba yokumsiza nimkhiphi ingabibikho. Hayi le yanto yamabomu yenziwa abantu abasela abadala. Abantu abenze le yanto bayayazi le yanto ukuthi ngabhlungu kangakanani mayiwele emndenini wabo. Hayi ngoba futhi bethemba ukuthi khona into abayoyenza mhla yehlela ngakubona le yanto. Kodwa engikwaziyo empilweni kungakuhle njengamanje uhlangane ngeminye imizi iyophetha ngowakini ngelinye ilanga into osukuyenze kweminye imizi. Ayifiki lento yamatekisi, ayifiki futhi nalento yama-Uber. Ngale kwakho konke lokho umphakathi ohlala lapha eduze kwemaponya uke wanenkinga ngo-2008 makungawo 2009 kwadutshulwa ibhasi elisekhona namanje ukuthi i-Rea Vaya elikahulumeni. Abalishisanga lelo bhasi nalowo muntu abamshisanga. Uhulumeni wayilwela nalesa simo, walwa ubusuku bonke lalidutshulwe. Ngithi kwakulesihlanu makungewona umgqibelo, walwa ubusuku bonke uhulumeni elwa nalesi simo. Bayazi abantu abenze le yanto, bangayiduduza bayiqinise bebone ngathi bayakwazi ukugada umsebenzi. Khona umsebenzi waleli bhasi elihamba ezansi kwe-hostel liyojoyina lo mgaqo oqhamuke emaponya kubhekwe le kwaMroka. Bayalibona njalo, mangithi njalo alipheli awa bengalibonile. Lisuke ligcwele abantu bebethathwa amatekisi okufanele ngabe amangwevu nayo yonke impi yabhekiswa kubona labo bantu abadrive amabhasi, kumbe uhulumeni uqobo lakhe. Ngendlela ebuhlungu ngayo bangayichaza, abathanda ukuyichaza ngoba sesathanda ukuchaza. Ilihlazo isibukanisa nohulumeni. Ngaleso sikhathi sithi silungela ukuthi sikwazi ukuba kanye nabo abafowethu kuliwe nalento ukuthi bethole imvume okungama-permit besebenze bethole ukuya lapha nalapha ngamatekisi bazoshisa umuntu ofana nabo ethanjeni elibangwa ngoba ngayisithi iqatha le yanto. Isinqumo sithathwa umuntu ukuthi uthanda ukugibela itekisi noma uthanda ukugibela i-Uber. Akathathelwa abadala laba bantu, nokuthi ke ake sifundeni noma singathi inzima ukuthi izinto njengamanje seyihamba ngokwezinga lamanje. Abantu bafundisekile ukuthi ukuze uhamba ungahamba nakanje nakanje. Bayayikhethela abantu ukugibela i-Uber netekisi, bayayikhethela nezitimela namabhasi. Akukho la kufanele bethathelwe isinqumo ngenhloso yokusatshiswa. Zishintshile izinto, asisho ukuthi akuxhashazwana, kodwa imboni yamatekisi ayikibuyisa isithunzi ke kucaca ukuthi asebewashayela bayazazi izinto
nokuthi futhi bashalazela into esobala bayaziya abafowethu laba abadrive amakhumbi ukuthi iningi lamakhumbi ahlala endaweni eyigadwayo njengasemagaraji kuma-filling station, bese kuthi mawusuka lapho usuya endlini urequest bayakwenza. Urequest abani na yena lo muntu nimshisele emotweni yakhe ngoba itekisi ebusuku alitholakali. Kuthiwa linawo umsebenzi. Okwesibili nisaba ukuthi azolahleka. Ama-Uber azama ubusuku nemini aphinde athathe nina maniqeda ukubeka amatekisi enu lawa eniwashayelayo. Lelo qiniso niyalishalazela njengamanje sekufanele kubonakale ngathi nineyikhwepha namandla okulela ukuthi niyaphazanyiswa ekubeni nazi kahle ukuthi kwanina nempilo yenu niphephela ki-Uber le. Angikho-ke lapho ngisekuthenini noma ngakuthiwa-ke bese konakele ngayo le ndlela enithi konakele ngayo. Umuntu akakazo ashisa umuntu, angona enze yonke into. Ukushiswa komuntu kwake kube umuntu osegange ngayo yonke indlela agaxa amathaya nakho lokho kwakukuvilapha ukucabanga indlela engamenza jazz. Isizathu sale yanto eyenziwe umphakathi owakhela iMaponyamoli wemboni sikubeke cace lokho besingekho. Laba bantu bebekulesa simo amatekisi ayaqophela abantu abangekho, ama-Uber ayaqophela abantu abangekho. Into ethatha abantu ngobuningi leli bhasi engilishoyo abalaziyo okufanele ngabe yilaba lwanalo ngoba likahulumeni. Uhulumeni ungangabo-ke yena kanye futhi lo gweve netifiketi uye lo nebhasi elibomvu elithatha abantu okuthiwa i-Rea Vaya igoli lonke. Ibhlungu ngidlulisa nje amazwi enduduzo emndenini yabantu ngoba iyona ndlela imisebenzi njengoba ingekho nabadriver nabathenga amatekisi ngoba bezama okungekho ukuthi kube nokuncane okukhona nabasema-Ubeni ngokunjalo. Kuyisizathu manje wavala nizowavulela muphi umzila, uma kuvalwa nina nizoshonaphi? Asingathi sikwingcindezi efanayo sifuna ukuthi siyonyakazisa idleke sikahulumeni esenza izinto ngendlela okungeyona. Nina futhi nifana nenyoka egcine ikhipha ushevu ubeka la isidle ngawo lo shevu. Okwazi ukudla omunye umuntu ozomdinga umshisa umqede. Ayizuphela nje lenkinga yalapha ngenxa ukuthi nishisa umuntu. Akuyona into exazulule lesasimo leyanto. Kunalokho into ezonizondanisa kakhulu nama-passengers. Yiwa bethatha inqumo ngoyizathu okufanele ngabe nehlupha ninukela nithi nibona ukuthi yini le yenza abantu bethanda ukugibela ama-Uber sikhona. Into okufanele ngabe imboni ikhathaza ngayo leyo. Nokuthi izinto sehamba ngokwesimo sonyawo lamanje uyayikhethela la efonini yakho ukuthi uthanda ukuphila kanjani. Ama-passenger lawa athathele lesasinqumo sokufuna ukuphila ngama-Uber ngezizathu. Kunabantu esebafunda nokuthenga imoto zabo ngenxa yebehavior etholakala etekisini nangesikhathi itekisi ngo-8 ngokujwayelekile lisuke selithanda ukuncipha emgaqweni. Abantu bayahamba ngalezo khathi kuyale abaphelile abantu kodwa itekisi linomthetho othi seliyolala ngaphansi kwesizathu esithi aliphephile futhi umsebenzi. Uma sekukhona into eyisheshayo eyisiza kwabona laba bamatekisi sekufanele kuthiwa kushisa umuntu. Yimbi into abayiqalile futhi baqale into enabanye babantu besilisa abanendlela nayo ukuthi makuliwa kusuke kuliwa kanjani. Ngiyafisa inqanda ngani nomsazonqandeka manizozwa amavidiyo ahlukene akhuluma ngalento elihlaza eniyenzile. Akakazi umuntu osiwa nangelilodwa ilanga. Angona enziwe konke engacabanga akakazi umuntu ashiswe kuze kuthiwa kusala unyawo lodwa. Umndeni walomuntu uzogcina umfihla abani, umfihla ngayiphi indlela. Abantu abashisela umuntu kungayisimanga. Futhi ayinokuthi ngithi kungayisimanga. Umuntu noma ngakuthiwa wangakepho wakuphi umuntu loyo. Nihwebisana yona lento ebingeka akukho la kuthiwa khona mshisi ukuze uthole okungcono. Ayikho into ezotholwa abantu abasebenza ekulwisaneni naleyanto noma abathi nje siyawaqeda waqeda kanjani ngoba nawa indlela yokuthi kuphilwe kucoshwe okungekho. Yini ungingathe ngawe yini nani nijoyine bona ngoba kunenkulumo ethi if you can't beat them you have to join them. Sekwaleni ukujoyina leyo nto nithe ngawe yini nifake nani okanye kuba amatekisi ngala niphinde niphose nama-Uber aqophele na ngoba kuyaqophelwa. Isimo sempilo sithi yonke into isinzima while uhulumeni efulathela i-country yonke.
ihlazo lela bafowethu, noma umuntu angayichaza ayishaya isifuba athi bekufanele ngaphansi kwamadoda akhaliphile isibhicongo asibibikho. Kodwa kubukeka ngathi isibhicongo lesa sibuka umphakathi waseSoweto wemboni ukuthi bese kuyephi ukucabanga njengabantu besilisa abagwema ibhicongo. Yaze yabhlungu into eyenzeke eMaponyamoli. Bafowethu kunezinto